Sanibonani nginibingelele nginamukele channel yamaswidi Media Production. Mangabe yaqala ukufika cela ungenzele iqiniso ngokuthi uqo subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese ke uya comment kulolu daba namhlanje. Ngaza kwethu umthandeni useziqhatheke nabalandeli bakaMaskandi ephinda ke lento yakhe yokupika epika ngoSminofu epikela uNjoko epikela nama Blue Nations ethi ke ehalalisela ke uSminofu ngokuthi abe number 1 kwi top 6 ka group B wekhuphukane zakho competition ka 100,000. Uthe mayibongela ke uSminofu ke ethi halala Sminofu ngokuhlala ku number 1 mfana kithi wasethi ke uNjoko uhleli ku number gcina emhleka. Emva kwalapho ke bese ebhala ukuthi ke qhubekani sizwe sama Red Nations lokubakhombisa laba abanye ukuthi ke inina eniphethe inina omakhonya. Lokho ke kufike kabi kwabanye abantu bemdelela ke bethi wrong lento yokuthi ke adlale kabuhlungu kanjena noNjoko ekubeni evele esegcineni vele. Baphinde bathi ke futhi njengoba eqhosha ngokuthi ama Red Nations wona votele uSminofu bazomkhombisa ukuthi ke ama Blue Nations enze njani. Bamkhumbuza unyaka ka 2023 unyaka 2023 lapho khona umthandeni ahlala khona ku number 1 kuyona le competition. Ithe mangabe ke isiyophela hawu zashintsha izinto uKhuzani oboke number 1 kanye ke futhi ke na top 10 yoKhozi FM lapho khona umthandeni abo number 1 khona mayiqala yathi masiyophela uKhuzani wabo number 1 futhi bathi ke lento akayenzayo lento akayishoyo izomdonsela uSminofu amanzi ngomsele ukuthi ke naye egcine ebe unumber 2. Nganza kwethu icompetition ke iyaqhubeka ke uma ngabe ke ufuna ukuthi umculi omthandayo awine isamba sika 1000 ku group B uthenga ithikithi elinegama lakhe noma ngabe umuphi ke umculi okhona kule competition. Bese kuthi ke ku group A nakhona mangabe ke kukhona umculi ofuna ukuthi ke awine isamba sika 50,000 naye ke uthenga ithikithi elinegama lakhe. Ku group A ziholwa uMenzi bese zithi ke ku group B ziholwe uSminofu ku number 2 kube inkosi amagcwama, u number 3 kube uDuma kahle, u number 4 kube uGajeni, u number 5 kube uBahubhe, u number 6 kuzoba uNjoko. Mangabe ke ngiphinde futhi ngigcizelele mangabe ke ufuna ukuthi umculi omthandayo awine kulama competition uthenga ithikithi elinegama lakhe. Ibrazo endala ungelovi uyiqhathe kamnandi le competition ayikho ebanjwe ngophondo. Ngana kwethu ngiyabonga ngicela ungenzele iqiniso ngokuthi ucofe usubscribe.